Hawu sengifikile ngizobuka. Hey baneyinkinga abantu la ngaphandle baze bangisendele ama MMS ama SMS emails bengibuza ukuthi bangazixazulula kanjani. Angizochitha isikhathi. Soqala embuzweni wethu oqala ovela kuMandla. uMandla ubuza ukuthi wenze njani uma i-car insurance ingafuni ukukhandela imoto yakho. Well, kulula kakhulu. Buka. Welcome to Clark Insurance. How can we assist you? Hello. Yebo. Ngithi angibuze phela madoda ukuthi kanti nizanini ukuzokhanda imoto yami. Idlala ingane isingazela lena ezinkukhu ngibe ngikhokhela. Okay, but sicela ngipha i-reference number. Reference number? Aha. Oh, ST 951024. But ithi match sizama ukubheka la ukuthi ubani waye wrong ngeke madoda ngeke phela. Ngangimile mina kwavela kwafika udriver wayepolo nje siphukuphusa vele sazongishayisa. Ngenze njani? Sorry, but wakhona driver wayepolo? Yeah, kwakhona driver wayepolo. Oh, okay, but sorry besingazi ukuba khona driver wayepolo, but now sesiyazi ubani waye wrong imoto yakho soyilanda namhlanje. Polo drivers, they drive nonsense everywhere you go. Even Nelson Mandela once said, behind every accident, there's a polo driver involved. At least one. Nelson Mandela. Okay, asinachithi isikhathi. Asidlulela kumbuzo wesibili olandelayo. Ovela uSihle ubuza ukuthi wenze njani uma abantu bebhizi belobethi hawu wazi wakhuluphala. Hayi lokho kulula kakhulu. Ovela uba attack personal. Kanje. Hey Mthandeni. Awume lapho bro. Hamba kanjani? Ukhulumela kanje. Sithinja yabe. Ungajudele kanjani ngathi oVK ntwana, Udlama wathi khona, Uyibhakuza nje. Ayabe kubulala. Ungcono ukhuluphala kunokuthi intombi yakho ichithele nabangani bakhe abawu2 ikondlisa ingane engeyone yakho. Ungcono ukhuluphala kunenkinga eyikhona. Ungazi bro. Oh, smart fit. Fit isandla sengane fit. Modele. Ayike kanti nawe uma ukuthi uneyakhe imibuzo ofisa ukungibuza yona ungangibhalela engisendele SMS email umbuzo ukuthi ngingakusiza kanjani. Igama lami ke benguMthandeni waMahlaba. Angiyeke MDM SKETCH COMEDY. Yekeni lento ukuthi mangihlangana nani nithi hey MDM akumina lento leyifana ukuthi ngibona usebenza kaEdgars mise ngihlangana naye emgaqweni ngithi ihamba kanjani Edgars. Asiyeke leyo nto. Bye. Uyangaza manjani we izinto senza kimi klabalaka uyangaza manjani izinto senza kimi